Ngiyanibingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siphinde sibonge uNkulunkulu ukuthi usasigcinile, isandla sakhe siphezu kwempilo zethu. Siyambonga ukuthi umusa wakhe uphezu kwempilo zethu. Siyambonga ukuthi uthando lakho luphezu kwempilo zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ngizothi kini, mzalwane, mntwana kaNkulunkulu, phuma ku-world system. The more usese ku-world system, the more ungeke umbone uNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Ngifuna ukusho futhi lamagama, and the more uthanda izwe, the more uthando lukaNkulunkulu lingeke libe khona phezu kwempilo yakho. Laphana ku-1 John ku-chapter 2 ikhuluma ngokuthi uma uthanda izwe, uthando lukaNkulunkulu alikho kuwe. You understand? Ilaphana encwadini ka-1 John chapter 2 ku-verse lika 15. So isifundisa ngokuthi when you love the world, the love of God is not with you. Mawuthanda izwe, uthando lukaNkulunkulu alukho kuwe. We understand? So lana uJohn usifundisa ukuthi we need to love Jesus Christ. We understand? We need to depend through Jesus Christ. We understand? So laphana ku James ku chapter 4 ku verse 4 ikhuluma ngokuthi uthi nina ziphingi anazi ukuthi uma nithanda izwe nithande nezinto zezwe which means nizakhela ubutha kuNkulunkulu. We understand? If umzalwane othanda izwe if umzalwane othanda izinto zazezweni which means uthando lukaNkulunkulu alikho kuye kuloyo mzalwane. The more you love the world the more ungeke ulibone uthando lukaNkulunkulu, the more ungeke ubone umbuso kaNkulunkulu, because you love izinto zala ezweni. We understand? So mangikhuluma ngezinto zala ezweni, ngikhuluma nge-school education. Isikolo into yala ezweni, into yenza umuntu. Isikolo siyenza umuntu azikhukhumeze. Isikolo siyenza umuntu ukuthi aphakame. Isikolo siyenza ukuthi umuntu angabi nothando. The more you love school, the more the love of God is not with you. Uyangithola? Bese number 2, isikolo isihlukanisa umuntu noNkulunkulu. Isikole siyenza ukuthi umuntu abe nepride. Isikole siyenza ukuthi umuntu angasithobi. So uNkulunkulu uthi yena akamfuna umuntu okhukhumele, akamfuna umuntu ongasithobi. The more you humble yourself, the more you will see God. The more sisithoba, the more siziyehlisa, the more uNkulunkulu azobonakalisa umusa wakhe phezu kwempilo zethu. So I want to tell you ukuthi hlukana nezinto zazezweni, phuma ku the world system. The more uphuma entweni zezwe, the more uzombona uNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Namhlanje sikwazi ukuclaima ukuthi sinemoto, sinezindlu, sinani, sinawonke ama-properties. Let me tell you, imoto angeke ikufake ezulwini, indlu angeke ikufake ezulwini. It's only Jesus Christ ongakufaka ezulwini. The more you love Jesus Christ, the more you will see the love of God. The more uthanda uJesu, the more uzobona uthando lakhe. The more you love the world, ingeke ubone uthando lukaNkulunkulu. The more usabambelela entweni zezwe, angeke stick into the word of God. I want to tell you ukuthi momzalwane
awusumuntu wala ezweni. Umzalwane akabelong into this world. Umzalwane akabelong la ezweni. The more usabambelele entweni zala ezweni, which means ngamanye amagama awukakasindiswa. The more usathanda izinto zezwe, the more usathanda izwe, which means ngamanye amagama awukakarepent. The more you love God, the more you accept Jesus Christ, which means it is easy to you to love Jesus Christ. Uma sithanda uNkulunkulu, uma sithanda uJesu, which means kulula sigcina imithetho yakhe, kulula senza intando yakhe. Ngizothi kuwe namhlanje akophume ku-world system, akophume entweni zesikolo. Isikolo ngeke sikufake ezulwini, isikolo ngeke sikise eparadise, isikolo sikenza ukuthi ukhukhumale, isikolo sikenza ukuthi ube ne-pride and into uNkulunkulu angayifuni. Isikolo sikwenza ukuthi uqamba amanga, isikolo sikwenza ukuthi ungakhuluma iqiniso all the time, isikolo sikwenza ukuthi ufundise namanga. So I want to tell you ukuthi phuma into the world system. The more uphuma into the world system, the more you will see the love of God. The more uphuma entweni zezwe, the more usabambelele entweni zezwe. Ngizothi kuwe namhlanje, singabazalwane, singabantwana bakaNkulunkulu, kudingeka ukuthi sihambeni siyorepenta, kudingeka ukuthi sihambeni siyophenduka. The more sihamba siyophenduka, uthi uma ufunda laphana encwadini kaProverbs chapter 28 ku verse 13, lithi iBhayibheli laphana ku Proverbs 28 ku verse 13 and 14, lithi uma ufihla izimpambeko zakhe, uthi umuntu ofihla izimpambeko zakhe akayi kuphumelela, kepha ozivumayo ozishiyayo uyawuthola umusa. Umusa siwuthola kanjani? If you confess your sin, ukuthi bomelene noNkulunkulu, to follow the system of the world. If you confess kuNkulunkulu, if you repent